abasindiswa manje nabarayizwa uNkulunkulu abantu abanganovalo likaSathane. Oh yes. Sicela amagwala abuyele emuva ngoba le move ezoqala manje akuyona into yasesontweni. Lalela nginitshele, abantu besonto bazoyikhomba le move kodwa bangaparticipate, and abantu abazoparticipate kule end time revival are people abangenamagama, the nobodies, the non-entities, and babukela phansi, and God is raising them. Oh Jesus. Abanye nje bangikhuluma abashumayeli nokushumayela ebandleni, abanye bahlala lapha ezitulweni kodwa banempendulo, bane solution, bane answer. Imani